Kunendoda ke yangifonela izolo. Yathi mkhulu angazi ngakubonga kanjani. Ngathi lalela wo. Ungabi sabonga. Ubambe kanjalo. If ever wathandaza esontweni, uNkulunkulu akunika isibusiso. Akuyona ungabongi mina bonga abazalwa. Le ndoda ithi ngibonga cabanga ukuthi usayithenda lika 2 million. Umani yathumeza izweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejembeje mfazwe nempandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nina basetete nabasenyimbani mkhonto kwazi igazi indaba ikhala manzi dictionary indaba ididi umndeni ngiphinde ngibingelele ekhaya ngibingelele kubo bonke abantu ababuka le channel the grounded Dr Khehlelezi. Actually the channel is about isintu siphinde sithi nokholo la sithi thina ukholo nesintu akuxabani but and also the lifestyle ka Dr Khehlelezi ukuthi kahle kahle Dr Khehlelezi ungamazi nje kuphela mawumbona ku Facebook noma umbona ku Instagram but umazi nasesontweni uthi wenzani noma ehlola ukuthi wenzani phela kusho ukuthi umuntu oyinyanga akakholwa noma kusho ukuthi umuntu oyinyanga akazani nobaba uNkulunkulu lokho kuyasebenzisana umuntu osekhaya want to make it clear lapha ekhaya ukuthi no there is life nakuyona umuntu oyi-traditional ile khumbuleke ukuthi ngithe mina ngithatha i-lifestyle ye-traditional ile ngibeka kwelinye izinga so that wonke umuntu ayi-understand lento ukuthi isuka from point A to point B. Mutima anje mutima anje jalo mayikhululu muntu mutima anje. If there is a man to pray, there is a God to answer, and there is a prophet to stand in the gap. Ezekiel 22 verse 30, God said, I sought for a man, and that man is Dr. K with naked wire, standing in the gap for this end time, for your recovery, for your prosperity. As a matter of fact, there is no prophet in this land of Deban, apart from Dr. K and naked wire, in the land of Matrabateni. Where are you? From the north, south, western, it is happening. Miracle, miracle, miracle. Be our guest. Naked wire, Dr. K. See, when Jesus took them to the tomb where Lazarus was buried, he said to them one thing: Lazarus, come out. The picture of this scripture is this: Lazarus was not the only one buried in that tomb, but Jesus went for Lazarus. I don't know where you are. As a matter of fact, I'm prophesying on you now. The God of K is coming right to your house. That is why I want you to be our guest here in the land of solution. The Bible says when Lazarus came out, he was bound from the head to the toe. Things were tied, but he gave them an instruction, an order from above. He said, loose him and let him go. Child of God, where are you? Where are you? I'm inviting you, be our guest in the land of Dr. K. He said, loose him and let him go. Before the end of this year 2020, God shall set you free. There shall be a sign, there shall be a wonder, there shall be a deliverance, there shall be a restoration, there shall be a revival. Do you know why?
Salvation is God's business, but grace is God's idea. It is your set time. It is your moment to see that which you have never seen before. Hear this, before the end of this year, who taught you by mistake will die by correction. Be in the land of Dr. K, and your life will never remain the same. Shalom. In the book of Ezekiel chapter 37, Incwadi kaHezekiya chapter 37 verse 1 to 4, uyabona kusukela ku1 kuya ku4 the Bible said, lithi iBhayibheli and the Spirit of the Lord umoya kaNkulunkulu came upon the prophet. wafika phezu And komprofethi the Lord said to the prophet, wayesathi uNkulunkulu umprofethi can these bones, angaphila yini can these lamathambo bones, angaphila yini can these lamathambo bones angaphila yini lamathambo come back to life? aphile lamathambo We are November. uyabona njengamanje sikuNovember Next month is December. inyanga elandelayo uDisemba Can I still buy a car? ngingayithenga yini Can I imoto still get married? ngingashada yini Can the sickness go? kungaphela yini ukugula Can I still do something new? ngingakwazi yini ukuba nento The entsha answer is yes. lithi iBhayibheli I yebo say the answer is yes. lithi yebo esathebosha isikhathi la ngizobonakala ngideliver khona izwi lenkosi kunesikhathi la kuzobona ngenza iprofesi ngoba iprofesi ihlukene kaningi. You can do iprofesi esontweni, you can do iprofesi esigoldweni la esuke sichitha khona amathambo noma sithi inhlolo ukuhlola okuyinto engayithwasela ukuthi ngihlole, but esontweni I can do it lapho ngideliver, doing the healing la ngisuke ngisindisa khona abantu ngibasiza. Shall be bulldozed. zonke izitha zakho zizobhulidozwa As you namhlanje see him coming, ngesikhathi engena I want you to make noise. ngifuna nenze umsindo I ongajwayelekile want you to jump. ngifuna ugqume I want music. It's one of those Sundays esithi thina inkonzo yebani. Masithi inkonzo yebani uzoyibuzwa umbukele ekhaya ukuthi uma kuthiwa inkonzo yebani, what is really happening? Into eyenzakalayo uma uphethe ibani, sibhilivela ukuthi uma uphethe ibani usukhanyisela abantu basekhaya kini abangasekho emhlabeni. Phethe siyelo esidalwa esimhlophe esenhlanhla la esiyobona wonke umuntu ephakamisa isibani sakhe, khanyisa inhlanhla yakhe, khanyisela umuntu wakubo ongasekho. Namhlanje sizokhanyisa, sikhanyisela inkinga zethu, sizovula la ukuthiwa kuvale khona inkonzo yebani. Amakhandlela into engahlangani nomuthi, phela iyona into isidalwa ekhanyisa izinto zakho zonke esuke zivalekile, ukhanyisa ngakho. Amakhandlela ahlangana nomuthi, ukhandlela nje into yokuthandaza la isidalwa sikababa uNkulunkulu esisuke sihlale khona. Kanti ke nomuthi, before usebenzisa umuthi uqala ucele kubaba uNkulunkulu noma ugqomu uzongena ebhodweni, into yokuqala uqala uthandaza eqala, then ugcina ubiza izidalwa zakini, ufika ufuna ukuthi lento isebenze but ngoNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke ngisho namhlanje ukuthi dumandumane yathi ngezizwe ngesihlahla somdebe nodela kusimba vejeveje fasone phandla. Iziyo zamadoda ayibomvu. Ngiyaphila. Right ngaphandle. Ba right abantu ngaphandle. Namhlanje sizoprofeta. Namhlanje bazosinda abantu. Kodwa ngasho ngelilanga ngathi uprofeta ngithandi. Ngithanda ukusindisa abantu. Uma profeta ubatshela bagqoke ngaphansi kwecathulo kodwa abantu ongabasindisanga ize leyo nto. Ngaba nothando kube nayo yonke into kodwa mawungekho lento okuthiwa insindiso into yakho isese. Namhlanje ngizokwehlisa amandla. Siswami ngesonto edlule last week indoda yakho ike yafuna ukushaya istroke. Your husband nearly got hit by stroke. Intamo yakhe yakoqana. His neck was twisted. Umiqoqana uthi umoya oyingcwele njengamanje. When the neck was twisted, the Holy Spirit said, Ake ngehlisa inzilo kuwe uzodlula lo muntu emhlabeni. this person is going to Ngibona pass away. ingempezi kuwe. I can see it. Afela umncane kangaka Nkosi yamakhosi. Wathi umoya oyingcwele angikuthulisi kodwa ngibona usizi kuwe ungathola ifoni call kuthiwa sekho emhlabeni. Umanje akaphilile. Nkosi yabesizwe. Lento ayikali ukwenzeka. Uma lento yenzeka, ngibona umamba ngezandla zakho efuna ukuphelela kuwe. Jesus. Nkosi yami. Ngikubona usuka all the way from Cape Town. Uhamba nobani?
Bani uhamba nalo mama? Sondela ngapha, sondela ngapha, sondela ngapha. Wena uhamba nalo mama. Iphi mic? Lisuka kuphi? Suka Cape Town. Umkhwenyana wakho uyagula lo mama. Uphi umkhwenyana wakho? Yes. Olela njengamanje. Uma ningambone lamanje. There is a pain. Emshaya la. Lo muntu uzodlula emhlabeni kodwa mayidlula emhlabeni izobe isendleleni ebuyele emuva. Ihamba ngequantum, big nas. Big nas. Imoto ehamba ngayo. Uma nisendleleni ngizwe phone call. Kuthiwa umkhwenyana wakhe akasekho emhlabeni. Uyangizwa ngithini? Bake bangalala ebusuku. Sebathatha i-product. Bazama ukumthoba. Bathi kwayimanje akulungile nje. Uthi umoya oyingcwele angifune umntwana ozalwe ngo-1994 emndenini wakhe abafuna ukumphisanisa umqondo. Uyangizwa ngithini? Angazi. Ithe namhlanje I need to enter here. Kumele ngene. Ubani ushobile? This guy ushobile. Nombeza. Into engizoyisho izoba njengehlazo. Engizoyisho ngizoyikha phezulu. Then private number nizongibona ngasese. Idlozi limjikelile lo. Hallelujah. Do you want me to tell you why? But angeke ngize ngisho. Ngizonitshela sesi-private sesonto. Uyangizwa ngithini? Respecting yena. Uzohlonipha yena. Ngihloniphe nawe. Wena uzosinda the day uzohlonipha indoda yasekhaya. Wena kumele ngiyokuhlalisa phansi noma wakho. And then ngithi cough out. Naye she must cough out. Njengamanje uzohlala ku-wheelchair. I-wheelchair uzohlala kuyona ngomhla ka-17 July 2021. Uzohlala ku-wheelchair. Nizongixolela mama yinini eningisukelile ngithi. Yinini eningisukelile enithi mangibasize. I will help them. Ngizomsiza. Lalela la sisi wami. Uma ngithandaza njengamanje. Uma njengamanje ngakubeka izandla ngikukhulekise kakhulu. Kunento engakhuluma kuwena. Ukuthi phumaphi? Iyaphi? Lento ilala nawe iphinde ilale nawe. Igama lami kuHlengiwe kaMhlaba. Ngifikela ka Dr Khehlelezi. Umfundisi ngisizokhonza. I've been hearing about Dr Khehlelezi, but today I'm here. Ukuthi sizokhonza. I can feel the atmosphere. Siyadunyiswa, as you can hear in the background. I'm a gospel singer, and this is what I'm going to do. I'll sing. I'm here to bring good news to the people, and ukuthi sihlabelele sidumise uNkulunkulu, simphakamise njengoNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Kuluma, say
know nothing except to worship and sikhumane namazulu ehle uNkulunkulu abhekane nabantu aphilise abantu. Asihlangane ngokuzayo futhi kule show lena The Grounded with Dr Khehlelezi. Sibonane khona. Share it with your friends.